Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ndlalifa izulu, muhle uJesu wethu. Uyasithanda nathi siyamthanda. Angibonge kakhulu bonke abebefikile ngephasika entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe okwazile nje ukuthi ufike. Kungaba uyilunga lebandla lasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa noma awulona ilunga lebandla. Kodwa iqiniso lethu khona ekhaya lezwi. Ngakho ke simunye akusho lutho konke okunye. Nawe ke ongazange uphumelele ukuze entabeni uhambile wayephasikeni lakho ebandleni okhonza kulona, siyakubingelela siyakwamukela siyambonga uNkulunkulu sethemba nani nikhonze kahle. Sikhonze kahle ke ngempela thina buza abangani bakhe abafikile bazokutshela ukuthi uNkulunkulu bephakathi kwethu. Siyambonga siyamdumisa ukuthi sithi singelutho asihloniphe nje nguNkulunkulu abe phakathi kwethu. Iyaqhamuka ke nembono evelayo yezinto abantu abazibonile ngesikhathi sezinkonzo ezihlukeneyo. Siyambonga uNkulunkulu siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Uma ke kukuhle enkosini nizoyithola, kodwa uma kungekuhle enkosini izophelela khona la kimina. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu. uNkulunkulu wangathi angakugcina kulondolozo uhlale kuye ungasuki. Ukubambisise lokho akukhulumile emaphasikeni ahlukeneyo kulelo phasiko obukulona. Kubambisise ukuphathisa kwekhali zamantungwa ngoba umoya ongcwele ukhulumile. Ngithanda ukuxolisa ke kakhulu asazi sonke ukuthi kwenzekeni nini ngasiphi isikhathi. Ngomgqibelo kwadliwa very late ngomgqibelo. Izolo ke abantu baphazanyiswa izisu zibahambisa zibagijimisa nasendleleni amabhasi. Ngiyakuzwa lokho, ngiyacela nisixolele bazalwane, angikazi ngempela ukuthi kwenzakaleni. uNkulunkulu kwangathi anganigcina nibiyela niphilise nonke. Siyambonga simnikeza udumo. Kodwa nje ukugula kwenu kungiphathe kabuhlungu kakhulu mase bengibikela ngizwa ukuthi kwenzakaleni sithi yobe uNkulunkulu akuphilise, uNkulunkulu akuthethelele. Isitha sisemsebenzini, isitha siyafuna ukwenza izinto zaso. So okwethu thina ukuthi sihlale enkosini singasuki. Kodwa isitha ayisinzima siyafuna impela ukuphazamisa. Kangangokuba bekukhona ama-devil worshippers enkonzweni abefikile ezo-operator. Kulabo ke aba-weak ngezwe kuthiwa bebelele uwaca. Bazalwane ibuhlungu lento. Ngakhuluma ngathi umuntu umephethe ubuthonga kosukuma. Kunabantu ke bebelele kanti ne-devil worshipper ngithi kwaku-2023. 2023 yafika i-devil worshipper balala abantu lapho yayihlezi khona. Anisuvuma ukudlala uSathane. Ukuthi nifika nezono nibuyele nazo emuva. Yiyo lento ezomhlupha, yiyo lento ezomphazamisa. Ngiyacela bazalwane, ungabi weak. Kunabantu abebengalali bepheka la ekhaya kodwa bazange balale enkonzweni. Yindaba wena ulalile enkonzweni? Ulalise yini ngempela enkonzweni? Yini uvumela uSathane adlale ngawe? Kwenziwa yini lokho? Ngiyazi ke kona lo ma-devil worshipper befile yaphinda abuya ashile. Futhi aseshayiwe kwasemkhathini manje ngoba bezophazamisa inkonzo. Abefuna ubaba uNsibanda wamtholanga. Ashayiwe emkhathini. Sengiyakwazi lokho ngoba kuqala ziyabuya indaba athi umuntu ashayiwe emkhathini ngoba imhlulile imishini abeyizele entabeni. Kwangathi uNkulunkulu angasisiza ke sonke sikhulekele ama-branches ethu, sikhulekele indlunkulu yethu ese-Richards Bay ngoba uSathane uyayifuna uyayizingela ngendlela emangalisayo. Ingakho kusisiza ukuthi singene emkhosini, singenela lokho emkhosini. uNkulunkulu akaniphiliseke, uNkulunkulu abe nani. Siyabonga kakhulu. Ngibonga amakhwaya aculile, siyabonga ngendlela emangalisayo. Sibonge bonke abafakazile. Abukakangeni bonke ubufakazi, kusekhona obusazofakwa, kodwa nje siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngane nonke enifakazile
nalifakazela igama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Siyabonga kakhulu. Kuloyo ophatheke kabi noma khonto emhlukumezile, siyaxolisa kakhulu, akubanga inhloso, cela nisixolele. Sojabula ukuthi sazi ukuthi kwenzakaleni ukuze uma kuyiphutha lethu singaliphindi sigweme leyo nto eyenzakele. Ake ngizocela ukuthi ngithandaze sibuyele kezweni lethu esiqhubeka nalo intshumayelo yasentabeni. Intshumayelo yasentabeni. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyaguqa. Siyacela ukuthi ube nathi ngomoya wakho oyingcwele ukhulume. Sibonga kakhulu ngeinkonzo, sibonga konke osenzele khona. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga udumo lonke lungolwakho lukufanele. Izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Sibonga Nkosi ukuthi ubagcinile bonke bebebuyele emuva wabalondoloza. Siyabonga nanokuthi ungenelile kulabo bebephethwe izisu. Siyakubonga Nkosi kakhulu ngoba uma bekungenxa yakho ngabe kukhulunywa okunye, kodwa wena ulungile, unobubele, unesihawu, ubekile isandla sakho phezu kwalo naloyo ogulayo waphiliswa. Siyakubonga Nkosi kakhulu, udumo silinikeza wena. Yiba kanye nathi ke moya ongcwele, khuluma uzambule, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa, akekho njengaye. Ngiyathanda nje ukubalula ukuthi ama-messages angaphezulu ka-220 ngiwalanda laphaya ku-240, angaphezulu ka-220 ethe ukwehla. Ngithi inkinga la mangivula amadatha ukuthi ahamba ama-messages esengiwenzile kungena amanye, ngisebenze ngivula amadatha ahambe kungena amanye. So ayikho ke ehla kancane ngendlela emangalisayo. Njengamanje u220 lo ngivuka ekseni ngibhizi nawo. So kusho ukuthi ke abazalwane bayathanda ukubhala, abanandaba ukuthi baphendulwa nini, akuluthoke. So kusho ukuthi njengamanje wangiku220 mhlambe lizoshaya lesihlanu abafake namhlanje bengakaphendulwa, angazi. Ayangazi ukuthi ngoketchupa nini. Kodwa nje ukube benimina benizoyeka ukuthumela kuze kusho ubaba uNsibanda athi useqedile, useshanelile, waqeda bese uyaqala uyathumela. Kodwa ngifuna ukusho ngoba ngizolimaza abanye abantu abazongilalela, khona abantu abangangilaleli. So manje ngizosuna ongiqhubeka kanti sengifaka abantu abasha kuvimbeke abanye, kakhulu njengokubhuka nje. Uyosithola usemva ngabantu abawu20, 30, even 40 njengoba kunje, mhlambe even 100, ngoba wena umile kanti bayaqhubeka bayabhuka. So yikho ngithi ngeke ngisho umuntu akayitshela unembeza wakhe, kodwa bekuyokusiza ukuthi ume ungiphumuze nje. Hayi ngoba ngizohlala, kodwa ngizoqhubeka mina ngisebenze ngoba ayingcindezi ama-messages mayisemaningi. Kodwa ke angivimbi, qhubekani niwalethe njengokuthonda kwenu nokubona kwenu. Kodwa nizoyibona lento engishoyo bese nigcina nikhathala ngoba ngeke uyithole manje impendulo. Khona umuntu nje obecela umkhuleko ngoLwesibili, uthi ucela umkhuleko uya ku-disciplinary inquiry. Lo mkhuleko ngubone manje kuseni. Eyibona lonto useyile ku-disciplinary, ngithema sesiphumile nesinqumo, kuqediwe, mina ngikaze ngithandaza, ngikaze ngibone. Manje indlela enenza ngayo ungathi anikhumbula ukuthi ngitheni. Umuntu vele abhale into afuna usizo kuyo manje. Ama-messages eniwaletha namhlanje koba inhlanhla ngiwabonile by Friday noma ngoLwesine, koba inhlanhla angazi ngiwabona nini. Kodwa ngihlezi ngomusa kaNkulunkulu umhla ka-20 namhlanje, u20 ba namhlanje, mhla 21 angizange ngibhukhele umuntu ngoba engqondweni yami nganginokuthi kufanele ngiphumule emva kwephasika ngaphambi kokuba ngibhukhela abantu abazokhuluma nami. So abantu abazokhuluma nami bazoqala kusasa ngoLwesibili. So kusho nje namhlanje ngibhizi no WhatsApp, kodwa kubonakala
ngiyoqala u242 njengamanje kungaphezudlwana kancane ka220 kusho kufana nomuntu osasebenze only 20 messages kanti sengihambisa inqwaba ngoba anifuni ukuma niyabhala qhubekani-ke asidluleke lapho senkozweni benginibeka nje esithombeni ukuthi kwenzakalani ngoba manje senazi kodwa vele all along lo ngini-update namanje-ke bengini-update siyezwini lenkosi Matthew chapter 5 verse 5 uthi babusisiwe abamnene ngokuba bayokudla ifa lomhlaba babusisiwe abamnene imshumayelo kaJesu leyo yasentabeni babusisiwe abamnene ngoba bayokudla ifa lomhlaba abantu abalidli nje ifa lomhlaba ngoba bekho mnene abanayo kindness bazolidla kanjani ifa lomhlaba sidineke thina la sikhuluma ngoMatthew chapter 6 verse 25 oh no Philip 4 verse 11 uthi akusikho ukuthi ngisho maqondana nokuswela ukuba mina ngifundile ukuba nganeliswe noma ngihlezi kanjani ngiyakwazi ukuba phansi ngiyakwazi ukubusa kukho konke nasezintweni zonke ngifundisiwe kusho umpostoli Paul ngifundisiwe ukusutha nokulamba nokubusa nokuswela nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo ube sibekela ke esibhalela singabase Philip this time around ukuthi unamandla okwenza konke ngaye omqinisayo wena unamandla okwenza into ozenzayo ngani ngobani ubani onoqinisayo mhlawumbe unyaka nonyaka kufika inyanga izoqinisa ikhaya noma ke ngasafiki manje kodwa uswazivumana isono ukuthi wena usemncane ubaba wabemizi inyanga nifike nigcatshwe ekhaya nawo uswazivuma leso sono ukuthi wagcatshwa wena ufaka umuthi wafaka amadimoni emzimbeni ziyavunywa izono ukuze uNkulunkulu akuzwe akulalele ngoba akakuzwe ngoba izona uzivumile Isaiah 59 verse 1 or 2 isandla sikaJehova sifinyeziwe ukusindisa nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa kodwa ububi bethu obusahlukanisa noNkulunkulu diliza udongo oluhlukanisa noNkulunkulu vuma izono sikhuluma ke la ngokweneliswa athi umpostoli Paul ngifundile ukuba nganeliswe noma ngihlezi kanjani yaneli unelisiwe wena noma uyakhonona shilo ngolesithathu ngathi asikho isono uNkulunkulu azizonda njengokukhonona wabaqeda abantwana bakwaIsrayeli endleleni ngoba babekhonona asibheke incwadi kaTimothy uqala chapter 6 verse 6 kuya ku10 yebo ukumesaba uNkulunkulu nokwaneliswa kuyinzuzo enkulu these two things ukumesaba uNkulunkulu ukwazi uNkulunkulu ukuthi uyabona ukwazi uNkulunkulu ukuthi iso lakhe liphezulu kwakho kuyinzuzo nje lokho ukwazi kwabantu abaningi abakwazi benza izinto beqalaza abantu kanti wena uqalaza ezulwini bese uyabona uNkulunkulu yakubona bese uyathembeka lithi-ke lelizwi ukumesaba uNkulunkulu kanye nokwaneliswa kuyinzuzo enkulu verse number 7 ngokuba silethanga lutho ezweni kusobala ukuthi singemuke nalutho futhi ayikho into esilethile ezweni so ngeke simuke nalutho futhi kodwa siyo yalapho besisebenzela khona kodwa sihambe nemisebenzi yethu ngoba sifikanga nayo kodwa sihamba ne-destination eyakhiwe imisebenzi yethu uhlwanyelela inyama uzovuna ukubhubha kwenyama uhlwanyelela umoya uzovuna ukuphila okuphakade kumoya asibheke uverse number 8 kepha uma sinokudla nezambatho asaneliswe yikho uma nje unokudla nokokwembatha be satisfied yaneliswa ngoba ngeke ukusiza ukuthi unganeliswa khulumile ke uJesu intshumayelweni yakhe yasentabeni esingakafiki kuyona uMatthew chapter 6 verse 33 wathi kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe khona konke lokhu kuyakwenezelwa kumina thina sifuna uNkulunkulu
thina sifuna umbuso wakhe nokulunga kwakhe, and all else shall be added unto us. All else. So kuzonezelwa. Thina sifuna uNkulunkulu. Uyamfuna yena, wadinani kumfuna. Uthi Isaiah 55, ngifuneni ngisenokuthola. Ningibize ngiseseduze. Omubi ashiya indlela yakhe embi. Asimfune esenokuthola. Simbize eseseduze. Uthi kuverse 28 wakhe uMateyu chapter 6. Nikhathazekelani ngesambatho na? Qaphelani iminduze yasendle ukuthi imila kanjani. Kayikhandleki, kayiphothi iminduze yasendle. Thina yini sikhathazeke ngesambatho na? Singakhathazeki bafowethu ngesambatho. Ungakhathazeki ukuthi uyodlani uphuzani. Qaphelani iminduze yasendle ukuthi imila kanjani, ayikhandleki, kayiphothi. Verse number 29. Kepha ngithi kini, noSolomoni ebukhazikazini bakhe bonke wayengembathisile okomunye wayo. Hayi wayengakafiki kule minduze le yasendle uSolomoni. So indaba wena ukhathazeke. Induze yasendle yembatha, induze yasendle ayihlushwa yilutho. Yini ekukhathazayo? Ukhathazwa yini ngempela? Ayibuye ekukhathaleni. uNkulunkulu verse 30 embathisa kanjalo utshani basendle obukhona namhla ngomuso ophonswe eziko. Akayi kunembathisa kakhulu nina enokukholo okuncane na? Yeke nangibathisa uNkulunkulu. Wena konokukholo okuncane. Ngoba uma embathisa utshani obukhona namuhla ngomuso ophonswe eziko, uzovinjwa yena ukumbathisa wena. Ngoba wena moswembethe uzomnikeza udumo. Uzohlulwa yini? Akukho kuzomenza ahluleke. So ke asibe nokwazi ukuthi uNkulunkulu uyasithanda. Uma embathisile iminduze yasendle ngalendlela, uzovimbeka kanjani ukumbathisa wena? Ambathise mina. Uthi verse 31, ngakho ke ningakhathazeki nithi siyakudlani noma siyakuphuzani noma siyakwembathani. Siyakudlani, siyakuphuzani noma siyakwembathani. Ngokuba konke lokho abezizwe bayakufunisisa. Ingane uyihlo wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga konke lokhu na. Baba wethu wasezulwini uyazi ukuthi siyakudinga konke lokhu. So indaba thina sikhathazeke. Bese thi ke kodwa azi uNkulunkulu ukuthi siyakudinga, kodwa funani kuqala umbuso wezulu nokulunga kwakhe ukuze konke kwanezelwe kunini. So ngaphezulu kwakho konke bafowethu asifuneni umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Siyazi ukuthi uyazi siyakudinga, siyazi ukuthi uzosinika, but ake sifune uNkulunkulu nokulunga kwakhe. Kuzokusiza lokho. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu kuyakwenezelwa kunini. Verse 34, ningakhathazeki ngengomuso, ngokuba ingomuso liyakhathalela okwayo. Inkathazo yosuku yanele lona. Ungazihlupheki ngomuntu omubi. uNkulunkulu uyakuthanda, ungazikhathazi. Ungazikhathazi nje nakancane ngomuntu omubi. Asifuneni bafethu umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Asimfuneni yena uqobo esenokuthola. Simbize seseduze. Omubi ayishiye indlela yakhe. Ningakhathazeki ngengomuso, ngokuba ingomuso iyakukhathalela okwayo. Nenkathazo yosuku yanele lona. Yazi ungakhathazeki ngisho ekuseni uvuka engabe lolu suku. Cha, inkathazo yosuku yanele lona. Asibuyeke siqhubeke nezwi lethu elikuMateyu chapter 5. Besikade sisho verse 8 uthi kepha uma sinokudla nezambatho asaneliswe yikho. Verse 9, kepha abafuna ukuceba bayele kulingweni nasesihibeni nasezinkanukweni eziningi zobula ezilimazayo ezishonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni. Yilabo abanjani? Abafuna ukuceba. Yakulungile ukufuna ukuceba. Khona izwe eBhayibhelini asalikhumbula kuphi elithi Nkosi ungangenzi ngicebe funa ngikuthuke ngakunaki.
Nkosi ungangiphi kancane funa ngihlupheke ngikujikele, kodwa ngifuna uNkulunkulu anginike kancane okuzonganelisa kungiqhube ekukholweni kwami, ngoba angifuni ukuxabana noNkulunkulu. Ungavumi, kepha abafuna ukuceba bayele ekulingweni nasesihibeni nasezinkanukweni eziningi zobula nezilimazayo ezishonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni. Verse number 10, ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Abanye ngokuyifisa badukela ukukholwa bazigwaza ngeminjunju eminingi. Ngokufisa nokuthanda imali abaningi bayaduka ekukholweni, bayaduka ngenxa yokufuna imali nje. Kwangathi uNkulunkulu angasisiza bafowethu singaduki. uNkulunkulu asisize singadukelwa ukukholwa, singazigwazi ngeminjunju eminingi, kodwa sihambe ngobuqotho phambi kaNkulunkulu. Khumbula, babusisiwe abamnene ngokuba bayokudla ifa lomhlaba. Hayi sizolidla ifa lomhlaba. Ukhiye wethu masibe mnene, masibe ngcwele, inhliziyo zethu mazihlanzwe, must have pure hearts, inhliziyo engcwelisiwe, inhliziyo eclean. Makwenziwa njalo solidla ifa lomhlaba. Kodwa uma siphile sonweni, sithanda izono, senza lokhu uNkulunkulu angakufuni, uzobona ukuthi wena ufana nobani. Kodwa ngale kwalokho uNkulunkulu akasisize. uNkulunkulu akahlangabezane nezidingo zethu. uNkulunkulu asibeke endaweni ephakemeyo la kungafiki khona amasela nenundu. Ngicabanga ukuthi sengifikile emaphethelweni enkonzo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiphinde ngidlulise ukubonga kubo bonke abebefikile, ave niziphathile kahle, kwaba kuhle kwaba mnandi. uNkulunkulu anibusise nonke ngamunye ngamunye. Masiguqe sikhuleke sidlulise udumo lonke luye kuyena ngokuthi sithi uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyathoba, sibonga inkonzo, sibonga esesikuzwile ukuthi inkosi asingazikhathazi ngalutho. Inkathazo yosuku yanele lona. Thina masifune umbuso wakho nokulunga kwakho ukuze ezinye izinto zinezelwe kuthini. Siyakubonga uNkulunkulu onomusa, ongakufihlanga lokho kithi. Ukwambulile nakithi singelutho, wakufihla kwabanengqondo nabahlakaniphile bezwe. Siyabonga Nkosi kakhulu, ngibusiseke umntwana wakho seyilalelile lenkonzo. Sibusiso sakho Nkosi masivame phezu kwakhe nomndeni wakhe ngokunjalo. Ngiyawuthandazela Nkosi kubuze kuJesu abangakholwa, kwangathi ungakholwa yonke imindeni. Ngibanikela kwena-ke Nkosi, banathi usigcine usilondoloze. Sinikeza wena udumo lonke lungo lwakho lokufanele. Uma sisho isivumo sethu usinikeze sona, sithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, sesifikile emaphethelweni. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele noma ikuphi lapho ukhona. Ungadlulwa isibusiso sokulalela izwi bese uyalenza. uJesu Kristu inkosi.